Yikunjani wemkhaya? Uyaphila mkhaya wami? Yimkhaya ngithi ngicela le mali yakho lena engikoloda yona lo 100 rand wakho lana ngizokuthumela ngo-cash send kusasa mkhaya. Ngiyacela ungibekezele ungadinwa yimina ngane ngizokuthumela kusasa ngo-cash send ngane kwethu. Ngifuna imali yami. Ya ngithi imali ngizokunika yona ngo-cash send kusasa. Ngimsebenzi imali kusasa ngizokunika imali yakho ngo-cash send. Hayi musu ungitshela ngo-cash send imali ngizokuthumela ngo-cash send kusasa. Ngiyacela ungibekezele mkhaya wami ngizokunika ngo-cash send ikhona imali kodwa anginayo cash. Hayi musu ungitshela ngo-cash send. Ngifuna imali yami. Ungakhali mkhaya kusasa ngizokuthumela ngo-cash send kusasa. Ngizithumela ungitshela ngo-cash send. Ngifuna imali yami ngifuna imali yami. Mina anginiki imali yami ibhaliwe, anginiki iphepha ibhaliwe. Yini yona leyo cash send? Ngizoyithumela ngo-cash send kusasa imali. Kusasa ngizoyithumela ngo-cash send kusasa ekuseni. Musu ungitshela ngo-cash send. Ngifuna imali yami. Angikutsheli ngo-cash send mkhaya. Ungitshela ngo-cash send. Ukuthi imali ikhona mara anginayo ngine-app ngizokuthumela ngo-cash send kusasa. Uzoyikhipha Capitec. Ngizokuthumela ngo-cash send uyokhipha Capitec wena kusasa. Angitsheli ngo-Capitec mkhaya. Ungitshela ngo-cash send. Ngizokunika imali yakho yiyo imali yakho lehamba imali yami. Mina anginiki imali yami ibhaliwe, anginiki iphepha ibhaliwe. Yini yona leyo cash send? Ngizokunika imali angithi mara ngizoyithumela nge-cash send. Imali ikhona kodwa anginawo cash. Musu ungitshela ngo-cash send. Ngikuthumela ngo-cash send. Ngifuna imali yami. Musu ungitshela ngo-cash send. Angikutsheli ngo-cash send mkhaya. Yona imali ngizokuthumela kusasa. Ukuthi imali ikhona mara anginayo cash ngine-app ngizokuthumela ngo-cash send kusasa. Uzoyikhipha Capitec. Ngizokuthumela ngo-cash send uyokhipha Capitec wena kusasa. Angitsheli ngo-Capitec mkhaya. Ngiyacela ungibekezele mkhaya ungadinwa yimina. Ngizokunika imali yami. Mina anginiki imali yami ibhaliwe, anginiki iphepha ibhaliwe. Yini yona leyo cash send? Mkhaya ngiyazi wanginika imali yakho ibhaliwe. Ngiyazi imali yakho wanginika ibhaliwe iphepha ngiyazi. I-cash send le mali lena oyithumela nge-app bese uyikhipha Capitec. Ungitshela ngo-cash send. Ngifuna imali yami. Mkhaya ngizokunika ngiyazi ukuthi imali yakho kanti yini kanje mngane yakho kanti ungenza kanjani ungenza kanjani kanti musu ungitshela ngo-cash send. Mkhaya mkhaya. Ngifuna imali yami. Ayi mkhaya uzoyithola nje kusasa ngisemsebenzini manje ngane yakwethu. Yona leyo cash send. I-Capitec ile mali lena ekhishwe i-cash send le mali ekhishwe e-Capitec ngane yakwethu. Ungitshela ngo-cash send. Ngifuna imali yami. Mina anginiki imali yami ibhaliwe, anginiki iphepha ibhaliwe. Yini yona leyo cash send? Mkhaya ngeke mkhaya phela. Iyo mos still imali mos 100 rand still mos nayo. Imali yami.